ngicela ukukhuluma nansinto mhlambe abantu abaningi ezoba confused. The genuinity of gospel, ubugenuine begospel. Lento ibiyenza nje bazalwane. Ibiyenza nje lento. Bekufike intombazane ngenza example. Nikhona bazalwane? Ngoba lento is real. Mayifikile emntwini imenza ahlukane nezinto. Na intombazane lithe ivangeli lingakafiki ibisilotsholiwe kwaqedwa kwasala usuku lomshado. Yezokala? Wasala ini? Kwasekufika intende endaweni. Kwafika intende endaweni, le ntombazane ithi attend afike yahlatshwa izwi yasindiswa. Lethe intende lingakawi yehlelwa ngamandla kaMoya Engcwele. Jesus. Bachitheka utshwala bugayiwe. Jesus. Yaya baba ay angisaboni ngisaya lapha. Kuloya bhuti angisaboni ngisakubuya lo bhuti. Sengisindisiwe manje. Uthini? Sekulotsholiwe? Yebo, angisayi. Bekuba njalo, ingakho mangala oba uyazi lonto wena. Jesus. Namhlanje siyaphatanisa, ake ngikhuluma. Hey. You know today siyaphatanisa namhlanje. Hey. Siyasibazama sibashadise. Mphathaniso wodwa. Wangena nje emshadweni uzanywa. Wabuza ukuthi okay njengoba ususindisiwe nje sisi lo bhuti obuhlala naye usafuna niqhubeke naye wathi yebo ngiyafuna. Alright kodwa manje nganxa ukuthi akulungi phela ukuthi uqhubeke ukhonze usahleli lapha ya. Uma ukuthi kuyaluma ukuthi usafuna ukuhlala naye mbuzo ukuthi singenishadise yini. Uthina umfundisi angashadisa. Ngashadisa. Athola umshado wamahala. Afakwe inandathi ibandla lithenga igrosa. Thenga igrosa ibandla lifaka idecoration. Jesus. Hayi size sikhohlwe ukuthi kusindisa intombazana akasindiswanga loya. Othi mayisefika la inkonzo nesefaka ukuthi hayi sikhohlwe ukuthi cha phela lo akazange asindiswe. Simthathe ke manje lo bhuti ngoba manje unathatha namenzela umcimbi omkhulu namshadisa. Jesus bese vele uthi angisale sengisonta la. Amandla mayengekho nje siyabibiyela, mayengekho amandla siyabibiyela, mayengekho amandla. Jesus amandla mayengekho. Sinemshado mbumbulo. Yo. Nteke emshado. Wazanya nawe uyakwazi ukuthi wazanya. Hey. Yawazi wathi noma usugqoka i-two-piece yakho usushaya amagqoko usukhumbule. Jesus. Hey. Wazanywa nje wena. Yes. Umuntu wazanya. Sakushadisa phela ngoba wonke umuntu uyashada nomhedeni uyashada. Yeah, ukushada is just a culture, is a good culture, but it's from God. Sakushadisa. Ngoba phela kusho wena, wathi wena ungaqhubeka naye, okay sakushadisa ke. Uma ivangeli esishumela lingasenamandla. Siba nemshado eyethe. Kwembula kwembezo. Lo kwembezo. So, belithi malifika ivangeli, bebuchitheka utshwala bugayiwe. Intombazana ngixabane nomndeni bayinxoshe. Bathi sithela ngehlazo sothina emphakathini. Ihamba intombazane iyohlala kubazalwane azabhodla ubaba. Ibandla lithandaza ngapha azabhodla ubaba. Isibuyele ekhaya. Ngezwakala abathandekayo. Isindiswe geleke. Kukhuluma ivoice la kuye ukuthi lo mshado akuwona wakho lo mshado. Khuluma into la kuyena kusiwo wakho lo mshado. Ingqondo ibathe sekulotsholiwe bese kusalusa ukukha akuwona wakho lo. Ingayi intombazana. Umndeni ube sehlazweni. Ngezwakala abathandekayo. Ingayi ngoba leli ivangeli lamandla. Awusuka manje.
awusuka manje. You know manje uma lamandla engasekho singena enkingeni ngoba kufanele senze umsebenzi kaMoya Engcwele. Ngiyezwakala into engabenzi uMoya Engcwele. Sicabane namadodeni manje nangu lo mfundisi owangihlukanisa nentombi yami. Ekuhlukaneni kwakho nendoda nesoka kangeni. Futhi mase usindisiwe awubi lokuya kumfundisi uthi umfundisi ngithandazise ngale ukuze ngikwazi ukwalo babaka abafana. Cha indoda mhla uyiqoma kuzange kuthandazwe ne? Mhla niqomana kuzange kuthandazwe. So why mangabe sefanele wale indoda sefanele sithandaze? No, ukwala indoda kudinga emthandazo. Indoda uyala ngendlela owayiqoma ngayo. Uma wathi yes, yithi no. Finish. So leyo nto ayifuna umkhuleko leyo nto. Ayifuna umkhuleko leyo nto. Manje uzolokhu uyala isokeni manje umfundisi akasayifuni njalo lento. Akasayifuni umfundisi lento. You see? Manje noma umfundisi akasakwazi ukuhamba la elokishini manje. Kabula usheshisa akasafuna umfundisi. Kabula sheshisa. Akasayifuni lento umfundisi. Siyabibiyela amandla uma engekho. Le ndawo ethi you shall be my witnesses. Niyoba ngofakazi. Niyoba ngamadela kufa. Ubhabhadiso likaMoya Engcwele lokwenza ube idela kufa. Unqamena ukulala eBhayibhelini, unqamena ukulala ungadlile, unqoshwe ekhaya ngoba amandla sefikile. Praise the Lord. Amandla mayifika akwenza ube ngumkhovu kaJesu. Glory to Jesus. Uyathathelwa intando yakho iyephulwa eyakho intando. Usha njengoPaul akusemina ophilayo kodwa uKristu osephila kimi. Amandla mayisefikile akhipha intweni zakho. Awukhishwa ibandla, awukhishwa umfundisi, ukhishwa ngamandla. Ake sithi amandla. Ake sithi amandla. Jesus. Power. The power. Into esiyidingayo nowadays asidinga amaculo amahle, asidinga intshumayelo ezinhle, sidinga amandla. Alibonge igama likaJesu. Sidinga amandla ngoba abanye bazawusindiswa bekade beyizangoma begcwele ubuhlalu yonke indawo le ngeke sibagumlise. Ikhona into egumlisa abantu. Amandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Ikhona into ethi mangabe ifika kugabha amaqeda ngasathane. Awe amakhamandela. Aphunyuzwe odiniweyo. Aphunyuzwe odiniweyo. Kala bashanta palesia. Rapakatoni mahoshante. Ayawa amakhamandela. Amandla mayisefikile. Siyagashuka ibopho zikaSathane. Amandla mayisefikile ngegama likaJesu. Hallelujah. Ungene kwirest sihlobo sami. Ungene esabatheni. Ungene esabatheni uphumule. Alibonge igama likaJesu. Uphumule. All we need is power. All we need is power. No, asidinga enye into abathandekayo. Jesus. All we need is power. And le ndaba yamandla kaMoya Engcwele iyaziwa kwi-kingdom of darkness. Anointing is noticeable. La ku-operate khona ugcobo lukaMoya Engcwele, leyo ndawo iba no-go area emadimonini. Awukwazi ukuyi-invader. Kuyezwakala? Ya kufanele ukuthi sibe isishozi sikaMoya Engcwele.